We talk football SA, Kaizer Chiefs 2, United 0. Yeah. Martin Poet. Mfowethu ngithi yabona bafethe le board. Yeah. Le board iphethe zonke indaba liyachazela nawo. Lithi thina njengoba siyi-Vodacom, MTN samdedela ambambe nawo. Okay. Sala no Vodacom wethu. Yeah. Esikulindile yiloko okukhulu. Okay. Hayi, nophilo senzele umsebenzi namhlanje. Sibona konke nje lokho. Ama-sim card nayo ahambe kahle. Wenzeni uphele? Wenza usenzo omkhulu kakhulu. Hayi, angimsoni nako konke lokho okwenzekile. Bekufanele vele usathe amaplaya amabili wasilethela iquality. Ukudlala noVilakazi uthini? Hayi uVilakazi uright abesapiya be-super sub. Angaqala igame. Akangambulali umuntu omncane, uright abe-super sub. Yebo. I-man of the match ubani? Asange sabona sesidako uyiwini. Wena eyakho bani? Mina vele ngihamba nayo phile. Yeah. Hayi umuntu ongenzela umlando. Yeah. Hayi sibonge lapho. Hayi siyabonga, we talk football SA.